Uma ngikufica lapho ngabuyela back eNkonka. Ngase ngaphuza ngeke ngithi futhi iphutha lakhe ngoba wangithengela iMasavana. Kodwa futhi ngangiphuza phezulu kwestress. Lokho kwangenza ukuthi ngigcine sengenza iphutha lokulala naye. Uyazizwa uthini? Ushuthi wena wawupheya ngamanye amazwi. To be honest, that was my aim. Ngangifuna vele ukupheya. Because ngangidinwe kakhulu ngaleso sikhathi. Lento ithandayo ukuba nzinyana. Ngoba manje nalomuntu umngani wami uthi ekugcineni walala naye sobukana kanjani ububuka kukhona ubudlelwano. Mina ngibuka kanjani le ntombazana? Angithi nami ngiyakwazi ukuyibuka. Nawe usaqhubeka ukhuluma into engekho ongazange uyibone. Ngayibona ufuna ngize intshesi nanigqokeni? Ha. Asinibingelele babukele emakhaya igama lami ngumfana Fikile kwaMbuthuma iwushe. Bathi liyawushuzela iwushe. Ohlelweni lethu igemegeme zothando. Siyazi babukele kunesiqephu esagcina ngaso ukusishutha lapho kwafika khona udadewethu ezosibela udaba lakhe. Namuhla ke sesifikile sesihamba naye umuntu wakhe. Sesimthungathe saze samthola. Siyazi ke babukele ukuthi isiqephu sokuqala usisi wayenenkinga yokuthi manje ukhulelwe. Ukhuleliswe umngane wesoka lakhe. Hey, sihambe sahamba ke mbukeli saze samthola ke. Sinaye ke namuhla. Usilandele siyaqhubeka ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ucommente, ushare. #igemegeme zothando. Sikwamukele siphinde futhi sikwamukele futhi okwesibili ohlelweni lethu igemegeme zothando. Yebo sanibona bhutami njani? Sikhona ngiyakhumbula nje ufikile kokuqala la. Washo ukuthi kunela lithumba ofuna ukulibhoboza. Hlanhla leyo ke sesambe sahamba sagcina sesimtholile ubhuti lo ofuna ukuthi umazise lolu daba. Ukhona khona la namuhla. Ready ukuthi ukhulume naye. Ezinye izinto awubi ready kuzona kodwa kusuke kumele uzenze. Hayi kulungile ke sisi ake simbiza angena. Sikwazi ukuthi silidingide lo daba lolo. Anake. Mfowethu uyaphila kodwa? Ngiyaphila bhuti. Hayi sikhona. Sisohlelweni la oluthi igemegeme zothando. Ngicela ukubuza nje webhuti udadewethu lo ngabe uyamazini? Yeah, ngimazi kakhulu. Yeah, umuntu nje esibambisene naye ngokuthando. Yeah, ngimuntu nje engasho ukuthi umakoti mina. Yeah, uyikho konke nje. Alright. Yeah. No, usibhalela usisi la kunodaba afuna ukudlulisa kuwena ingakho nathi sithe asekufune size sikuthole akwazi ukudlulisa lento afuna ukuyidlulisa kuwena. Siyacela nje bhuti umlalele lokho afisa ukusho kuwena. Usiza ukuthi uthini ukuze nathi sinilekelele kulolu daba lolu anenkinga nalo. Bhuti wami bengisacela nje ukubuza ngingakuphawule kancane nje. Besingekho isidingo sokuthi mhlabe sikhulume private endlini azangilethelana kwamakhamera. Sengibona njengamadoda ahambe ebhekana nami kwenze njani kanti yini engaka ayifihlayo azakhetha ukuthi ibukelwe izwe lonke. Kahle yena kumbono right yena bekubuka lokho. Ngisacela nje sithole ithuba elincane nje eceleni ubungakwazi bungangivumela. Ngenkulu inhlonipho nokuyithoba njengoba silapho ohlelweni nje ngiyacela ukuthi umnikeze ithuba ayikhulume lento le afisa uyikhuluma mhlambe nawe unezizathu zakhe zokuthi eze la kuthina angakutshena eceleni. Ngiyacela ukuthi sike simnikeze ithuba udadewethu ake ayisho lento afisa ukuyisho kuwena. Hayi anginankinga sengijahe nje ukulalela ukuthi yini engaka eqhamuka namakhamera. Dadewethu nangu mfowethu sekhona uyasinikeza nathi ithuba lokuthi mhlambe umchazele kabanzi ngalolu daba wasibhalela lona. Ngiyacela ukuthi uke umazise. Sabona baby. Yebo right son. Ngiyaphila. Yeah, asante sana. Ngiyaxolisa ukuthi ngikubize kanje kodwa bengisaba ukukutshela sisobabili endlini. Ngisaba ukuthi ngahle kwenzakaleni. Okay. Ngicabanga ukuthi ngizokukhumbuza enyangeni ezintathu noma ezimbili ezadlule
Ya ngiyakhumbula. Khona ilanga engahamba kulo kuyi-weekend ngithi ngiyetohweni ngizobuya ngihlule kamngani wami. Mawukhumbula ngaleyo langa ngibuyanga ngaze ngabuya ngakusasa emini. Yeah. Ngalelo langa ngabuya mina. Ngakufica wena ubhizi nalentombazane yalapha eNzansi. Anga ngumuntu. Kwanginamabhodlela obhiya namasavana lapha. Yilento engihlezi ngisho ukuthi uyathanda ukulalela abantu eceleni. Angilalela ngamuntu. Ngisho into engayibona ngosinje ngamanje. Angizwanga ngomuntu. Kodwa kusisona izathu lapho. Ukubona kwami leyo nto iyona into esibeke la sikhona namhlanje. Kungenxa yiye ukuthi wena wabona into. Ngabona phela nanibhizi nawe uyazi nakwenza. Wakhona ngisho namahable khona la khombesa khona sibene ibhizi mini yonke. Kodwa nganginenkinga ngokwenzeka khosi khona kwangenza ngagcina ngithatha lesi sinqumo futhi nakhona engizisolayo ngaso. Ukubuya kwami ngalelo langa ngahamba ngabuyela eNkonka ngoba ngangivele ngisenkonka. Okay. Yabo umngane wakho lo best friend wakho. Okuyena muphi? Best friend wakho lo ngahlukani naye nje. Angeke ngikwazi ukubiza igama lakhe la. Uwenza njani ke yena ke? Ngangikade ngihlangane naye before ngiyobona lento engizoyibona endlini ngoba ngehle eNkonka mina. Ngaphuza uma sengehla ngizansi sengikufica nalentombazane yaseNzansi. Uma ngikufica lapho ngabuyela back eNkonka. Ngase ngaphuza ngeke ngithi futhi iphutha lakhe ngoba wangithengela imasavana. Kodwa futhi ngangiphuza phezulu kwestress. Lokho kwangenza ukuthi ngigcine sengenza iphutha lokulala naye. Uyazizwa useni? Ushuthi wena wawupheya ngamanye amazwi. To be honest, that was my aim. Ngangifuna vele ukupheya. Because ngangidinwe kakhulu ngaleso sikhathi. Lento ithanda ukuba nzinyana ngoba manje nalomuntu umngani wami uthi ekugcineni walala naye sobukana kanjani ububuka kukhona ubudlelwano. Mina ngibuka kanjani le ntombazane? Angithi nami ngiyakwazi ukuyibuka. Nawe usaqhubeka ukhuluma into engekho ongazange uyibone. Ngayibona ufuna ngize ngintshetse nanigqokeni? Ayisho silento le isho ube ngempela. But wami lolu hlelo lakho vele ujwayele ukuthi usize abantu kanjena ekugcineni bese kuphuma imfihlo kanjena. Ngoba mina ngithi ngine best friend yami kodwa manje ekugcineni futhi ikwazi ukuthi iyenze ongekho ongahambiselani nami. Mina ububu wami mina ngifane ngenze njani ke manje? Ngoba usengitshenile ukuthi walala naye. Mina fanele ngenze njani? Akusiyinkinga ukuthi ngalala naye. Futhi angifuni uqamba amanga. Ola lokho bengikade ngingayisoli. Ngoba ngapheya back. Into engangiyibonile angizwanga ngomuntu njengoba ngikubuza ufuna ngikutshela nanigqokeni. Ngikutshele nani ngesikhathi. Ngikutshele neposition enganifica kuyo. Ngoba phela ukunibona nganibona. Kodwa kusiyi issue leyo. Wena bhuti issue enginayi ile engikubizele yona la. Asimnike ithuba aqhubeke usisi ya. Awumlalele. Ngimlalele yesi. Into engikubizele yona la. Into eyenze ngayisola manje. Ile yokuthi njoba ngakutshela ukuthi sekukhona khona. Ngiyakhumbula ukuthi sengizoba ubaba. Inkinga yami ke mangibala angazi. Kanjani manje? Ungazi cause ama data ayangidata. Bengithi ngizofanayo lemfihlo. Kodwa manje ngicabanga ingane izozalwa la. Iyona ke la esengiqale khona ukuyisola, angifuni ukuqamba amanga. Kahle kahle ufuna ukuthini? Inkulumo yakho iyapi? Mina angisakutholi manje. Mina bengizoba ubaba kodwa manje awuze nazo sengathi nje mhlawumbe uzoba ubaba. Mhlawumbe ngizoba ubaba. Into enjani le mhlawumbe? Kuyahlawumbiswa futhi. Mhlawumbe umngani wakho uzoba ubaba. Futhi wami
ngididekile angazi angikwazi nokukhuluma manje. Inhloso yohlelo webhodi usisi ubesaba ukutshena lolu daba lokuthi ukhulelwe and manje bekhulelwe nje ingane mebala engazuthi ingane yamngani wakho. So ula uhlelo nje ukuthi mhlamba akwazi ukwazisa kulesimo ngoba inhloso yethu ukuthi lolu daba lolu lulungiswe ngoba isizathu sokuthi enze lokho ngoba nawe wakubamba nenye intombazana endlini yenu nawe uyaqhubeka kusho yena udadewethu kusho njalo uyabo nawe unephutha ngithi yabo nawe unephutha akekho umuntu la ongenalo iphutha na uchithile na uchithile uyabo so okwakhe ke kwabe sekuba nemphumela ekuthaneni ukhulelwe uyabo uyasichaza udaba usisi ukuthi into eyinkinga manje wena usumnikeza uthando usuthandana ukuthi usozoba baba manje into eyinkinga into emidlawo ukuthi ingane akusiyona yakho uyabo so thina into besifisa bhuti ukuthi njengoba ezela ohlelweni lolu daba lolu nilungise kahle njengeyithandana uyabo yonke into iyonakala ephinde ilungiswe mina benginesifiso sokuthi mhlambe udadewethu umxolele niphinde niqhubeke nothando lwenu. Yeah, Phutwami ngiyakuzwa. Angisenawo amazwi amaningi ukukhuluma ngiphoxekile. Futhi ngiyathemba ukuthi uzothatha izinto zakhe impahla zakhe ingubo konke kwakhe ahambe aye kuyena ke lo baba lo wabona ukuthi yabenza naye mina nginankinga kodwa ingane ngamkhulisela yona bewukuthi aqhubeke naye bo2 banaki yindaba mina uma ukuthi ngenza iphutha kumele ngithathe impahla zami kodwa wena adulane nentombazane yasezathi engangihlezi ngikukhuza ngayo indlela enibukana ngayo ngingasho ngithathe impahla zakho uhamba iyangixaka lento ngoba manje egcineni isize yafika kwamakhamera bengafanele bekufanele ungitshene eceleni usibaby angikuthandanga lento le eningabona manje wenza sengathi ayenzekanga yes angifuni ngiyakuzwa ngiyakuzwa awufuni uku-admit ukuthi nawe waku-wrong ngizothini ususungenze kanjena yini hayi phela mina ngicela ukubuza yindaba kube sengathi mina nginenhliziyo yensimbi mayenziwa kimi right kodwa mase ngiyenza kuwe sengikwenze kanje anginankinga ingane ngizoyikhulisa. It's not like ngifakela uma wakho ushave or something mfethu ngenze lento wayenza kunina nami unayo nawe unayo ingane bhuti bekuyona le nje yokuqala ingakho nje uthi uzoyikhulisa arifaki yona yakho lengane singaqhubeka mhlawumbe senze ama DNA test ngicabanga ukuthi bekhona ama center amancane enginawo ngicathi ngangcono bekuthi eyami ngempela ngiyithatha ngiyikhulise ngingayixayekisi ingane kodwa ke ingane idinga uthando likamzali lukamama nobaba so njengoba uthi akaqoqe impahla zakhe ahambe izolithola kanjani uthando lukamama ingane Ngiyaqolisa ukuphazamisa bandla ngiyaqolisa ukuphazamisa bhuti mina sengiyivala le as much as ngiqolisa ngiyaqolisa futhi ngikuhlunga into engayenzayo uma ukuthi uyangixolela ngingajabula kodwa uma ungangixoleli ayikho inkinga kodwa leyo ukuthi uzothatha ingane yami uyikhulisa luthe kangane yakwethu inqola ihamba noseyile hayi ngiyayibonga baba so bhuti wena mawubuka ngokwakho uzokwazi umxolela usisi nje bethu uyaxolisa uzothatha isikhathi isikhathi bra angeke ngiqambela manga ngoba akukho kuhle ukuthi uthuthu ukathu uthanda umuntu usumplanele nanezinto ezinhle ngaye mise egcineni ayakujikela njengenyoka yena ngiyamuzwa uzamile bandla ukuthi ade athola abantu ngoba esaba usoxabana endlini yesi lokho ku right kodwa mina ngizwa into into eyinkinga lapho into engiyibonayo uyambona nje bedube behamba nje
uyaxolisa ya ulenzile iphutha Kodwa uhambe. lokho akwenzile inkinga lapho into engibonayo akuyena wrong kuphela la nawo wrong nami ngirongela ngisayidi angithi naye ukubambile uyena angithi unichazelo yena anina nikazi mana ake sikhulume njengamadoda lento ayisho iyona wena mawubuyisa umqondo cha sesiyaxoxa njengamadoda nje bafo angikwazi ukuvuma into kanjalo wena kukhona wakwenza ngalola suku ayikho intombazane owunayo endlini yakho mina mawubuyisa umqondo into engachaza cha sesiyakhuluma nje amadoda nje ngikhumbula siphuzela endlini sikukhona nje yazi ke igenge le sayinje uthi ibuyidle namahappy yonke lento siyidlalele nje kumnandi emva kwalokho next thing ngilinde umuntu ukuthi kufanele ngabe usefikile endlini akho ngilinde umuntu ukwaze ngibe ngibuka isikhathi hayi ngiyabona phese ku late phela bengimfonela futhi ucingo lakhe akalibambi aningeni kwaphoqeleka ukuthi kube khona umuntu engihleni naye ungidlalisile endlini hayi ukuthi khona something sasiyenza yena ashuthi wezwa ukuthi khona umuntu uzwa ilento ukuthi uzwe ngabantu no usisi uthi wavula umnyango anifica nebhizi nenza ucansi mina ngangambona kodwa uyasho ukuthi zange yabona nje washo wathi azange anibone mina nimbone ngoba waphuma uhamba uyabo so akekho umuntu esifazana ongasuka aqamba manga nje kusho ukuthi lento le wayenza kabe mhlambe inkambi zasezigweqile awusakhumbuli kahle hayi but wami sesingasho kanjalo kodwa le kuyivuma manje ngeke ngivume into noma ngivunyiswe ngenkani okay yes yena angifuni qamba manga ngisamthanda ngiyohlezi ngimthanda bengifisa ukuthi silande naye umngani wami lo akangichazela ukuthi kahle uthi ola lo ngumngani wami kanti uyazi ukuthi khona into ayemile ngimina ake sizame ukuthola umngani wakhe abe khona la uhlelweni naye sizwe ukuthi kunganjani sithole isinqumo sokuthi senze njani mbukele emakhaya usilandele kwesinye isiqephu esilandelayo sizozama ukuthi lolu daba soliqhube silibone ukuthi silixazulula kanjani yize usisi siyambona usediniwe manje ngoba kahlehle naye ubhuti unalo icala kulolu daba akekho umsulwa naye usisi akekho umsulwa manje nengane ayinacala ke la isingena kuzo zonke lezi zinto lezi usilandele ungakhohlwa ukusubscribe ulike ucommente